Sanibonani Mathando Finyana News. Namhlanje ngizothinta udaba lwengoma kaKhuzani Mpungose ethi umjolo lo. Okuyona ngoma esahlukanisa ngawo unyaka noma okuyona ngoma eyasisusa ku-2023 yasiletha ku-2024. Nani niyazi ukuthi-ke kwaba kuningi ukuphawula mayelana nale ngoma okuyona eyasifaka ku-2024. Baba baningi abantu ababeyigxeka bethi hayi bo le ngoma lena bengaze isihlukanisele unyaka, yabo, kwaba kuningi nje ukukhuluma, nani niyazi-ke ukuthi kwakhulunywani ngayo le ngoma lena, abantu beyigxeka. Kodwa futhi namanje futhi kusabonakala isadla wona umhlanganiso kuwona lo nyaka eyasifaka kuwo futhi. Kubonakala khona futhi isadla umhlanganiso, okuyinto-ke ethusa abantu abaningi ukuthi hayibo le ngoma le kanti kwenzakalani ngayo, yini le nayo, yini le enza abantu ukuthi beyithande kangaka. Nabo ubufakazi kodwa-ke mlaleli, awuke uzibonele nawe bese uyakhomenta ku-comment section ukuthi wena ngokwakho ubona kanjani. Le ngoma namanje ngabe kusafanele ukuthi igxekwe noma vele isashisa zona iy'khotha? Nayi ividiyo. Njolo kaKhuzani Okay, 1, 2, 3, 4, 5. hayibo hayibo bubadubula limgo bubadubula noma ukikhet lawo awudaki